Saze safa ngamakhasi. Eh? Saze safa ngamakhasi. Abantu kaye. Can you ask them to make it warm in here? It's too cold. No, ashila mashanga nathi ukuthi timela ngofu. Isikhathi sokubamanisa icherry yangithola. Kuyabantu awuzomlanda mani. Abakuthathe bakutye nityane bakuveke mna sekhaya hamba uzeka yonke likhona. Siyazi ke bantu sigodola sonke sihlala endlini. Mina nje ngathi khona umuntu wangiqalekisa wathi yabona lo ngeke azalithola uthando leqiniso impilo yakhe yonke ngoba phela ayigide nje. Sokumthatha isipantula. Uzoshiselwa. Ke siyaphuthela la. Hey, eSouth Africa kushisa ngisho kubanda. Ivale mfana.